Ngicela kancane la mshumayeli. Ukhona umuntu ethu unovalo yesaba ukusukuma athi unamahloni. Ngesabathe edlule sithandazela la omama. Ngizama ukuphambana nemeeting yesaba. Kukhuluma isakazi sakantombela sithi sukhokho kwadadewethu into ethelwe lapha bese ngithandazela. Sithi awu ngabe ngikhululwe namhlanje. Kepha ngale ngane binamahloni, ngoba inamahloni lengane. Angiseze ukukhuluma ngoba fanele ngani ikhuluma ima kuthiwa kukhulunywe, funa ukukhuluma ngoba uma ukhuluma siyakhululeka thina. Namhlanje fanele uNkulunkulu ngikhululile jele. Kodwa ngenxa ngane binamahloni sezokuvala manje ngizwile ngisakhululekanga. Futhi abantu abenkosi bathi akukhulunywe wena uthunywa abantu bakini uNkulunkulu sumkhulume ngoba ukukhuluma kwakho uzosindisa imndeni yakho. Amen. Ngiyabonga. Phethe inkosi yasebuhleni bamaNazaretha uNyaza. Amen. Bantwana baNkulunkulu ngokuxulu lapha eMelmote endaweni yasebuka. Isithempele enkulu ngisebona nani lapha ithempele enkulu ngiseveze kuhle. Bantwana baNkulunkulu ngizokhuluma nje lokhu nje komhla ka25 ebusuku ngilele. Bengithe ngizoya edrobheni ngomhla ka26. Uma ngilele ebusuku kufika umalume uthi ngiyakuzwa mntakadade wethu uthi uye edrobheni. Kodwa kumele ilungiyele esikhumbuzweni ungithandazele ungikhombisa izandla zakhe zomile zonke. Ngizwe ukuthiwa umuntu wayehamba hamba. Ngase ngithi naye ngizoya ngaleli sabatha ngoba ngithelele isabatha la namhlanje. Ngithi ngizoza ngalo ngithema ngithi ngo20:08 ngithi ngizama khona indlela ukuthi ngayi drop ngavela kwamanye izinkonzo emadlelweni kimi ngavele ngabhinqa ibheshu lami ngavele ngeza lapha. Mangifika lapha yafika yenza inkonzo ngesonto ngomhla ka26. Yaphela kuthe nje isivalo nesihlabelelo 108. Uma isivalo yawasekuqhamuka umshumayeli ubaba uSimamane. Uma elapha nje emahlombe yami kwavele kweshinto nje ngazile yanto eyehla ke ngathi ngiyaphendwa ngabona umshumayeli uSimamane. Yenza umzimba wami ushaya umoya. Uma ngabe ngibuya ke sengibuyele emuva. Ngiyathola ukuthi khona umuntu okade efikile endlini ezongifuna. Ngikhuluma ngendaba yalapha lesibonakaliso salapha. Umuzi ngase ngivele ngubonile umuzi kodwa manje ngangawazi ukuthi uphi. Mangithi khona lapho ngiyathola ngomhla ka28 sekufika umuntu ntambama uthi umuntu ngizokunikeza umuzi. Ngabona nwakhe ngaphakathi lapha ngithi umuzi wathi angasho ukuthi umuzi kodwa ngithi idokodo ngathi yaqeda leli dokodo kwavela kwangena inkomo phakathi. Mangithi ngiyalithuma la ngathumeka kwasekuthiwa ngicela abantwana ngacela abantwana. Kwathiwa khona umntwana ongekho akalandwe ngale qhakaza walanda lo mntwana lo alakheka leli dokodo kodwa kunenkomo phakathi. Ngiyabona ingena nembuzi lapha ngihamba ngikhombisa amasango kodwa umfowethu ngikhombisa amasango. Ngithema ifika lapho singena khona yafika yashintsha imbuzi yangena futhi nayo ngaphakathi. Yeke bathola baNkulunkulu njengezinto ngiyibona zenzeka ngayo lapha futhi ngathi ngiyaqala nanokukholwa. Senginesikhathi eside ekhulweni kodwa namhlanje ngathi ngiyafika ekholweni. Yeke bathola baNkulunkulu mina bese nomuntu nje ubengazazi ukuthi uzokwenza njani ngoba kwathiwa nasekhaya angayi ngenxa zeyinkinga zekhaya ngavele ngahlala phansi. Kodwa namhlanje ufika kwami lapha ngiqala ukufika mhla ka7 January. Ngabuya mhla ka21. Ngaphinda ngazobuya la ngomhla ka8. Ngibuya njengoba ngifika futhi namhlanje futhi. Bathe baNkulunkulu mina lapha ngithi cha ngizobonga nje ukuthi namhlanje sekukhona ikhaya esengilinikezwe futhi ngicela amandla alo nazo zonke izinto ebezingenzeki mazenze inkosi bese nekuzwile.